Sizobiza amaphoyisa manje imali lento bese sikwazi ukuhlala nayo phansi sikhuluma. Bengeke ngikwazi. Nakho angithi siyayikhuluma manje. Iyona indlela esikhuluma ngayo. Sikhuluma indaba zale ekhaya. Njengoba sikhuluma la. Indaba zale ekhaya abantu bangaphandle manje. Sakwazi ukuyilungisela. Bafo. Mina bengicabangela ukuthi ngingabiza amakomiti, ngingabiza amaphoyisa because angikwazi ukuhlala isikhathi esinganani lapha yana. Wena wedwa manje uthawuzalanga wena wedwa ngabola amathumbu phambi kwabantu phambi kwabantu wenze njani noma usuku ebantwini bokuhamba ngibabizile abantu bokuhamba angizange ngize ngibize omalume bakho ngoba into abazoyenza kwena izoba buhlungu kumina futhi ngijike ngibophe wena ngawe ekubeni ubungizisa ubuhlungu wena manje yonke mfethu angikhulumi nawe mfethu angikhulumi nawe khuluma nawe ayikho into oyigolozayo manje ayikho into mfethu angikhulumi nawe mfethu musuku ingane yami ngiyayithanda ibhadi lento yenza singekho uyangithanda mfethu ungenza nje uyangithanda ungenza nje phambi kwaba izwe lonke nje manje yonke namakhamera 61 ungcono ikona okungcono lokho kube ngibiza amakomiti bekuzokwenzakalani ngawe ugaxa amathayi ufe phambi kwami umzali wakho angivele ngihambe mina ayikho lento njengoba silale uzobamba wakho nje nizele mina mfethu ngizothi ningitshelile mina ukuthi niyeza la ningitshelile ngifonelile mina nathi niyeza uyezwa uma wakho uthi ma uhamba ungaphindi ubuye unayo ifoni uzofonelwa kephi unayo ifoni ngoba una phone wena Sanibonani Mzansi, it's your boy uThembi Nkosi Mungu. Umfana ongenayo ibongelo ngibongela ongibongelayo ngithi danko. Sesiphinde sabuya ke bakwethu ne-episode yethu entsha sha siyisolva zothi silandela ke istory sikasisi owafika kuthina ekhala ngokuthi unenkinga nengane yakhe. So sithe asiqhubeke ke senze part 2 sinivezele sesizile la kumfowethu sizokhuluma naye aziphendulele yena kulolu daba lolu ukuthi le nkinga akhala ngayo uma wakhe idalwa yini. So siyabonga abantu bakithi sicela ukuthi nje nisabukele lapho nenze into right ni subscribe ni share ukuze nabanye abantu bezozibona lezi ndaba lezi esishare la nani bafunde kuzona. Mama siyabonga ukuthi namhlanje usize safika ke la kwakho la nihlala khona umfowethu siyaxolisa nawe ukuthi sivele nje siqhamuka namakhamera sesicela ungazi nawe ukuthi kwenzakalani yabo nobani vele nini bafo nobani okuningi sobuye sixoxe nawe mfowethu kodwa kwamanje ngizocela nje ukuthi njengoba usuqalile wathobela umthetho wama wakho uqhubeka ukuhloniphe awuhloniphi mina uhlonipha yena ngoba njengamanje lokho sokukhuluma kusuka kuma wakho uyena umuntu kahle kahle ekumele umhloniphe njengoba sila mina ungazi vele kulungile kodwa ngicela ukuthi nje uthobele uhloniphe yena uma wakho bafo njengoba sizenje la kini uma wakho sicelile ukuthi sizomlekelela enkingeni abhekene nayo. So ngicela ukuthi ke inkinga ma unenkinga nginenkinga ndodana hayibo hayi awuchaze mfethu mina ukuthi kujonja kumina nje kiba abantu bangaphandle kunenkinga la ekhaya ngumfana hayibo madoda imali bafo wena ngokwakho yonke into right la ekhaya kunina nje ngi right mina noma u right noma wakho niphathene right nje naye niphathene kahle ngokwami nje siphathene kahle anginjalo ma anginjalo mfana wami inkinga imaphi ke mhlawumbe uzosichazela anginjalo njengoba ngase ngishilo nje nasekuqaleni umfana wami uyangihlukumeza uyaphuza uyaphuza kakhulu hayibo umuntu ophuzayo okay bafo ufuna ukuphika ukuthi awuphuzi hayi ngiyaphuza phela mfowethu kodwa manje lokuhlukumeza hayi okay kulungile bafo kulungile mfethu ngoba uyaphika kulungile ngicela ukuthi umntwana wakho umlinda achaze kahle aqede bese sobuyela kuwena ke ngicela uqhubeke umtshele utshela yena manje awusatsheli mina utshela futhi nabantu base South Africa ukuthi wenzani abangazange babone eqaleni abangazange bezwe ukuthi umfana la wenzani ngicela uchazeke. Yebo sanibonani South Africa njengoba kade ngibize uSolva Zothi nginenkinga la nomfana wami uyena nje yedwa njengoba ngangishilo uqale una 18 years uyaphuza mephuza angazi noma khona idrug adlaweni ngaphandle nje kokuphuza utshwala because kunezinto azenzayo njengoba ngangishilo nje engayi understand and ngiyasaba ukubiza amaphoyisa manje yini manje into ungayikhulumi nami uzobiza abantu ngiyasaba ukubiza amakomiti ngoba ingane yami ukuphela kwayo
njengoba ngangishilo nje. Ingakho ngibize uSolva Zothi ukuthi uzongikhulumela nomfana wami. Ukuthi uzosolve indaba zale ekhaya ngikhona. Bafu. Mama awukazi ukhulume naye Ncobo awukazi umtshele ngento ekuhlukumezayo ayenzayo. Ngiyamtshela ekseni kuba umuntu ophikayo ongayazi leyo nto leyo. Bafu akazi akutshela uma wakho ekseni ukuthi wena uwamhlukumeza wenza into ethize ebusuku. Hayi ngeke ngimhlukumeze uma ngizalayo mina angeke ngiyenze lokho. Thusi uyakusukela uma wakho. Ngiyakusukela mfethu. Bafu asihlale la mfethu sisi. Mawubiza abantu bakho manje uthi wena mina ngiyakuhlukumeza la ekhaya. Ngikwenzani? Ngikwenzani la ekhaya mina? Uyangibamba umbuye ebusuku uyangibamba ungibamba amabele. Ngitshela ukuthi udakiwe mina njengoba wadilekelwa yindlu nje. Nawe embhedeni. Yini manje hlangene ngami nalo bantu bakho? Ngithumene. Asihlangene yini bazokunika yonke indlela engithanda ngayo yabo indlela engithanda ngayo ingakho ngibize abantu abangeke beze behambe indlela engithanda ngayo uthi uzongisho kanje mina ama TV kunokuthi ushawe abantu kunokuthi uboshwe ngaze ejele kuzokwenzakalani hayi kodwa yazi ngiyibona mina labafu njoba ngihleli la uhlulwa nje into esimple engicele kuwena ukuthi akumthobela umlaleli uma akakhuluma eqede manje umthobela kanjani mfethu ekhuluma into kanje into engiyibonayo ukuthi lento iphikayo ukuthi yenze manisele nobabili ngoba naku usuyayenza mina ngiyayenza leyo nto ngenzani mina ngayenza nje ukuthi mama udakiwe usugibela embhedeni njengoba bengithatha as ingane yami angazi futhi ngidaka mina ngisengplakile nje mangisuye mhlambe ngithi awu mhlambe manje waqala ngokuthi uthathe ubeke umlenze mina ngawususa ngoba ngitshe uthi udakiwe wathi usuka wawuthatha manje akusafune ngilula umlenze wami mangikhathele ufune ngilula umlenze wami wami mangikhathele ngenze njani ke mina ingakho ke ngingabizanga umphakathi ngingatshelanga amaphoyisa ngingabizanga amakomiti cha mina ngibeka umlenze wakho njengoma ngisuye ngikhathele emplakile kodwa kwasekuyadlulela phela kwasekuyadlulela wamthinta amabele wabeke uyasiphosa amabele ngisithintanga amabele njengoba ethi wamthinta ne private party awukwenza la hayi i private party hayi angiyenzi mina leyo nto angiyazi leyo nto mina anikhulumeni naye khulumani naye nanga umfethu uya understand ukuthi uma wakho hayi uma wami ngiya-understand uma wami manje indaba wena ufuna ukwenza lezi zinto lezi ufuna ukwenza lento oyenzayo ufuna ukulala naye yiphi into nihlangene naye vele anisho ngisho ukuzwa manithi sengibona ngani le ekhaya sekuthiwa kuzolungisa inkinga sengibona le ngikhona ngingayilungisa lezo inkinga ulungisa kanjani inkinga uthinta uma wakho baba uma wakho kusalayo hayi hawu ngimthinta kanjani yona indlela olungisa inkinga ngayo leyo ngiyona mfethu indlela engilungisa ngayo inkinga leyo kodwa befana iqale kumina yonke lento before kuze kufike nina la ekhaya angithi uyasho ukuthi uyakhuluma nawe ekseni uyiphike yonke leyo nto ingakho bhuti bengithe fikani ekseni Ningilanda emsebenzini ngilandela zonke lezi zinto. Uyahamba lo muntu ngiyasebenza lapha ya. Buka lama lezi izikhathi manje zonke ngeke ngize ngiyiholele. Afike angikhombe angifuna ukudla. Ukangiphamisela ngisho isandla. Ngakushaya mina. Awuzange uzungishaya mfana wami kodwa wangiphamisela isandla. Okukhombisa ukuthi uyadimanda kodwa uhambe uyoxova la uyoxova khona mangizwa. Kuyimanje ningisusile exoveni kwami la ngizothola khona imali. Uzongiphi? Akabuyi ngisho nesinkwa. Uzongiphi? Imafethu uyiqiniso ukusenga isinkwa. Ngiyasithenga mfethu isinkwa. Sengahlewuka. Sami ngisidle. Wedwa kodwa uma wakho mangabe thenga ukudla awuzodliwa wena uzodliwa wena naye endlini phela uma uyangizala ngumthwalo wakhe uneminyaka u18 kodwa proud ngokuthi umthwalo wakho kodwa uyatohoza futhi wangizala phela uma uyangikoleta uthi wangizala uthatha lento eshoyo yona inkinga ngibhekene nayo ke la ekhaya ngiyithatha ekuthenini kuthiwa phela umzali uyena onginikeza impilo akaqhubeke phela nginikeza impilo okay kulungile asibuyele kulento le kuyona lesizeke la mfethu uma wakho bengeyazi asuke la kini ahambe ayobiza thina sibizele into engekho manje uzahambe kangaka ushiyo makhelwane la ngabe ukhuluma naye ngakho nizokhuluma into engekho usho nisuka naba maphi vele nini bafo no banini bafo yabo njengoba sesikhona la akusekho ukubuyela emuva siyakhuluma manje lento bezela abantu bakho mina ngisekhuluma nawe ke manje wema ubizela abantu bakho kulungile bafo awukhulume nami ke manje uyenza njani uyamthreatisha uma wakho manje ngimthreatisha pho usho ukuthini manje uhlala naye ekhaya usho ukuthini ngalokho ngisho ukuthi ngihlala naye yazi ukuthi sina sobele siyiyeke lento abone ukuthi noma ubiza amaphoyisa noma wenzani ngoba vese mina ngiyazi lento akhuluma ngayo angilisi manje naku uyamthreatisha sikho ngimthreatisha ngiyamtshela ukuthi umzali wami phela nafana ngilift angiphakamise empilweni nami ngibe ngcono njengoba kwathi methengisa inkafana ngisidle yeah manje wena ke usho ukuthi mangabe usebenzile la usebenza khona wathola leyo mali ungathengi lutho nje akathi ukuthi muphi imali uthi nje thenga noma izinto ngaze ngithenga isinkwa mina last week athi ukhala ukuthi usuthu uyabonga ngani yami namhlanje wena ngangisuthi wena kwakufanele ngenze njani mina
Ngangisuthweni. Hayi hlanganani ngami ke Mfethu ake ngibuze ke mina ke umbuzo ke uqondene nawe nje straight. Uyenza kanjani lento mfethu? Awube honest mfethu. Uyenza kanjani lento ukuthi mfethu nawe ukhula lo muntu. Mfethu nawe ukhula lo muntu. Akuyena lo muntu lo uma wakho lokuzalayo. Uyenza kanjani leyo? Angithi uyakuzala mfethu na khona uzobona ukuthi kwenzakalani ngempela ngempela. Kwenzala. Angithi uyakuzala. Angithi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ngichazela ukuthi yini lesuke semqondweni wakho leyo osuke kwaphela uthi wabe kunyawo walisusa. Hawu ngangikhathele ngilikusile. Uphinde ubeka isandla sakhe emabili. Angikwazi ke lokho mina. Uphinde ubeka isandla sakhe enkomeni futhi. Hayi bo into enjani leyo? Into enze uwena. Nini? Mangabe ufika ebusuku udakile. Hayi mina ngiyazi leyo nto. Mina ngiyalibekela nje unyawo ukuthi ngiyirelaxela kwe-oledi lami. Okunye nokunye lethi nichaza manje. Manje mfethu ungichazele la ukuthi unayo yini intombi into ophilisana nayo. Enginazi intombi mina. Nginazo nje. Kodwa uma wakhe akayazi intombi yakho. Unayo intombi yakho uyazi. Phela ngeke ngize ngikhombise intombi yami. Ngeke ngize ngikhombise. Kufanele ngize nawe uzoyibona. Mase uyenza njani? Mase uyibonile. Ngeke ngize ngenze lutho. Kodwa ukuyibona nje because izinto ongenzeka. Ngathi ngihlonipha nakangaka ngingafuni ukuletha amantombazane. Njengoba ngihlonipha nakangaka ngingafuni ukuletha. Khona umunye umuntu ongakufakazela ukuthi unayo intombi impela. Akhona mfethu amajiti. Nawe mfethu ufuna ukubona sami soshibiza ntambama. Zo-twice. Ngithi ngingena nje mfethu sengilindiwe visi. Into indaba yami sengifile soshibisa. Izintombi zami zonke. Mina into engibona. Futhi le mali yakhe oyisebenzayo iphuza nazo izintombi. Uphuza nazo. Vele ufuna uyijabulise mophuza. Ufuna uyijabulise mophuza. Akakwazi ukufika. Jabulise ngithi ukuthi mfethu awukwazi wade uyosebenza mfethu uzosonto okugqoka. Angisakhulumeli ukuthini bhuti isinkwa. Because uyadla lo muntu. Angimazi noma uyabhema insaka. Manje ngokushaya nje obhiya abambalwa manje na angisoni. Abuye edakiwe angimazi noma ubhema insanga noma wenzani. Yabo? Yona into engikhathazayo and kubhlungu ngoba ukuphela kwayo nengane enginayo. uNkulunkulu nje angibusisa ngayo. Kanti angazi ukuthi ngibusisa ngedimoni. And leyo ntombi athunayo ngikaze ngibone mina lana. Ngcono ube wangikhombisa intombi. Into engibukayo kube angizange manje intombi mfana ngeze ngizoqhubeka mina ngize ngibe intombi yakhe. Ningibezele lokho emsebenzini ngithatha zonke yazini manje ngiyahamba ke mina ngiyahamba mina. Sikhuluma nawe. Yabo mina ngiyanishiya labonana nalabantu bakho nenza njani. Mina ngizalanga nje bobhuti ngabola amathumbu nje. Engikushoyo nje mephuma la egcekeni ahambe angaphinda libeke la. Wabola amathumbu muzala mina. Hamba juba bobhuti. Wabola amathumbu muzala mina. Bafethu bafethu nini endlibani nini mama kenze nje. Hlala lapha. Bafethu nini mama kenze nje. Angithi uyayibona inkinga. Bafethu qhamuka namakhamera ngizongishutha manje. Uma wakho alanda amaphoyisa. Sizobiza amaphoyisa manje manje lento bese sikwazi ukuhlala nayo phansi sikhuluma. Bengeke ngikwazi. Nakho angithi siyayikhuluma manje. Iyona indlela esikhuluma ngayo. Sikhuluma indaba zale ekhaya. Ngoba sikhuluma la indaba zale ekhaya abantu bangaphandle manje. Sakwazi ukuyilungisela. Bafo. Mina bengicabangela ukuthi ngingabiza amakomiti, ngingabiza amaphoyisa because angikwazi ukuhlala isikhathi esinganani lapha yana. Wena wedwa. Manje uthawuzalanga wena amathumbu. Ngabola amathumbu. Phambi kwabantu. Phambi kwabantu. Wenze njani noma usuku ebantwini bokuhamba? Ngibabizile abantu bokuhamba. Angizange ngize ngibize omalume bakho. Ngoba into abazoyenza kwena izoba buhlungu kumina futhi ngijike ngibophe wena ngawe uwe. Ekubeni ubungizisa ubuhlungu wena. Ngoba manje yonke mfethu angikhulumi nawe mfethu, angikhulumi nawe. Khuluma nawe. Ayikho into oyigolozayo manje. Ayikho into oyigolozayo. Mfethu angikhulumi nawe mfethu. Mfethu musuku ngivimba. Ingane yami ngiyayithanda ibhadi. Lento yenza singekho. Uyangithanda mfethu ungenza nje. Ngikuthanda kabi. Uyangithanda ungenza nje. Phambi kwaba. Izwe lonke nje manje yonke namakhamera 61. Ungcono. Ikona okungcono lokho. Kube ngibiza amakomiti bekuzokwenzakalani ngawe ugaxa amathayi ufe phambi kwami umzali wakho angivele ngihambe mina ayikho lento njengoba silale uzobamba uma wakho nje bezele mina mfethu ngizothi ningitshelile mina ukuthi niyeza la ningitshelile ngifonelile mina nathi niyeza uyezwa uma wakho uthi ma uhamba ungaphindi ubuye unayo ifoni uzofonelwa kephi unayo ifoni ngoba una phone wena Bethanda indlento ukuthi uma wakho ahlukumezeka ngalendlela ehlukunyezwa wena ingane yakho kuphela kwayo ekuzalile wakukhulisa kanzima evuka nawe mina ole njengoba uyambona nje ukuthi uhlukumeza kanjani uyambona njengoba futhi wenza lento leno loku umkhomba phambi kwethu uyasikhombisa izwe lonke ukuthi lento vele wena uyayenza hayi uthi ngenza phela kodwa vele bengekho empilweni yami ubengekho kanjani kwaphela ukhona uanti empilweni yami bemaphi bengisebenza nje emajaltini ubaba wakho wakushiya nini buhlala noanti wakho siswami because ubaba wakho wakushiya una 2 years wena wathi blue nguma wami na imini uma wakho bengizamela wena ubufundiswa yimini wangitshela mina ukuthi uyangizamela imali lobofunda ngayo esikoleni
Uyingane fanele ngitshele wena angifike ngifakele u-anti wakhe imali emajaldini kanti ubuya nini emajaldini. Mina bengikwazi ukuphuma ngesikoleni ngingenamali kanti yona mali buyifake laba. Bengifakela wena no-anti wakho lo Okay, bekubheki. ngoba ngiyabona ukuthi lento le ngeyiziphele kahle. Ake manje ngicela ukuthi ushiye naye. Angiyazi ngempela nje. Sobabili man to man. Angiyazi nje mfethu mina. Ngicela ukuthi angiyazi. Uyangishwabulela manje. Ushiye naye kancane. Yazi uyangishwabulela manje. Ngicela ukukhuluma nawe man to man uma wakho manje ngoba manje uyabona usuyakhala manje uma wakho. Awukhulume nami ke manje. Mfethu angiyale lento eshiwe lo muntu man to manje. man. Angiyale lento eshiwe. Kulungile, ngiyazi Bafethu niplanile lento enzoyenza la ekhaya. Yonke lento enzoyenza la ekhaya nizwe niplani level noma kade natshela ukuthi niyeza mina ngingazi. Senzongibamba kanje ngibize emsebenzini ngiyisa umsebenzi nizongenza isalene. Khona uzokwazi uzophinde emsebenzini asikhulume nawe manje. Angithi uma wakho sengimhambisile ngoba uyamhlula vele. Umhlula ngisho phambi kwethu. Asikhulume man to man. Ngolihlanpe siyashesha ukuphuma. Yabo nje mina sengiyazi. Asikhulume njengamadoda mfethu. Asikhulume kahle njalo. Ngasikhulume nawe mfethu. Khuluma mfethu uthini? Mfethu, yini le kwenza ube njena? Yini le kwenza ube nodlame kanje? Nginjani mina mfethu? Wena ubuka mina ubona umuntu onodlame? Mungibuka ke nje mfethu nginodlame. Indlela we-reacta ngayo la njengoba sikhuluma nawe. Mfethu, awushele mhlawumbe wahlukumezeka nkathi usakhula. Sama ukusiza wena manje la. Angithi uyabona ukuthi already liyahluleka. Mase kuyeka nathi uzowenziwa kanjani? Ngoba manje uthe uma wakho kahle kahle usecabanga ukuthi aphume la akushiye khona uzokwazi ukusala urentela uthengele ukuthi uzibonele mayisethi uyaphuma kwena umuntu okuyena yedwa onayo empilweni yakho. Lento yenza mfethu isukaphi? Yabona ngeke kwaba kuhle mfethu. Angithi uyabo manje uhamba la uyakhala ngimsusa ngoba ngiyabona mfethu ukuthi ngeke uzuwehlisa umoya. Awungitshele mfethu. Lento athi uyenza kuyena mhlambe into ayifunda usayingane labantu bohlala nabo mfethu. Awukhulume nami ukuthi ngoba phela into ofanele ikhulunywe. Kumele ikhulunywe ukuze ikwazi ukuthi isuke kuwe. Ngizoba nje mfethu niyayiqinisa kuwena. Ngizoba mfethu niyayiqinisa kuwena. Mina ngeke ngahlala no-anti la. Uma engeke. So anti beyiphuzela abangani bakhe sesikhathi kubuye kufike kugcwale bona la kube mnandi ngihlale nami ngikhululeke ukuthi ngihleli no-anti kube mnandi. Yeah. Anti ke manje kusho ukuthi bona utshwala mase baphuzile benza lezi zinto abazenzayo. Bagcine bekwazi ukungibamba mina bengenza itho izilabo lokuthi bayijabulise. So njalo manje ngithi ngihleli ngivala amehlo. Benalokuthi umuntu wesifazane vele hayi indaba ukuthi akekho wakini akekho ukuthini. Umuntu wesifazane nje shuthi umuntu wesifazane nje njengembuzi nenkomo uthi inkomo ngeke izikhethe nawe ngeke uzukhethe. Ikanjalo nje mfethu lento mfethu. Anti babekwazi ukuthi mina bathi ungahambi kakhulu sokudinga labangani bakho. Kanti bafuna ukulala nawe. Kanti bafuna ukungenza leyo. Kuthi yona lento le ihlahlala ibuye uyikhumbule nawe. Manje u-anti akasekho akasahlali la. Mfethu. Bafu ngibonga isibindi sakho mina sokuthi ukwazi ukukhuluma. Manje ke mfethu ngizocela ungenzele into eyodwa. Uyalibona yini iphutha lakho ke kuyona yonke ke lento kweseyenzekileke ukuthi uma wakho ube khulisa kanzima besebenza khona noma ngabe bengeke eduze kwakho kodwa beyifaka imali ukuthi ukwazi ukufunda uqhubeke mfethu nempilo manje ubuyile uhlala nawe yabo nje mfethu kwakona lothu mina bengifakelwe imali bengingakwazi sengiyabusha ukuthi mina bengathi kwayona imali ngibuye ngayitholi futhi kani ngaleso sikhathi abuya ngibalisela nginokuthi nje mina ngihlukumezekile empilweni ngisho ukuthi khona le ndlela ekwenzeka ngawo ukuthi mina fanele ngibe right bona bangakwazi ukwenza ngibe right njengalento engikutshela yona nje manje ngeke uthathe ingane uthi ayabezonijabulisa nabangani bakho umzali wakhe eish ngiyathola bafu lento ihamba yangidla ngicela sengasenawo nami unembezo ukuthi contact umzali emhlabeni ngoba abazali bakwazi bangenze lento abangenza omunye wangishiya wahamba uthi uyosebenza khona omunye uyithathe ngithathe ngipe iphuzela ihlala abangani bakhe ngenzise lento yabo nje mfethu uyangibona nje mfethu wayinami manje siphele isikhathi sokuthi ngekamlungu okay right ngiyothatha ngokwami manje ngishona la ngiyoyiphuzela khona mhlawumbe ngizoba right ukhohle yona yonke leyo nto hayi bafo mina ngiyakunderstand mfethu kodwa ke uzoyiyeka yini lento ke le yokuhlupha uma wakho ke masuphuzilele ukuthi noma fanele mfethu kube khona ushintsho olenzakalayo empilweni yakho ngoba akusizi ukuhlala kabuhlungu ukuhlalisa kabuhlungu umzali wakho okuzalayo mfethu ayinazi ibusiso leyo mpilo uzoyishintsha yini leyo nto uzoyeka yini noma uthi ukuma utshwaleni ka ngisho uthi yeka ngoba mhlawumbe usathanda kodwa ke noma uthi ukuma noma wenze nje ngendlela ezowenza ukuthi ungamhlukumezi uma wakho ngoba nami angithandi futhi kubuhlungu ngisho kumina mase ngimbona ekhala ngalendlela ngenxa yakho ingane yakhe umzali mezokhaliswa ingane yakhe kanje
Uzoyiyeka mfethu ngizozama mfethu ukuthi ngishintshe. Noma ngekho lula mfethu njengoba ngikutshela nje kahle ukuthi ngiyakwazi mase ngithi ngiyiphuzele kahle. Ibuye leyo nto emqondweni ukuthi kwawukhona o-aunt abayokwazi ukuthi mase ngoba nami indaba yokuphuza ngayibona ngo-aunt uthi ukujatshula makuphuziwe kahle bamnandi kakhulu. So nami angiyiphuzele vele kuphuzeni kwami ngihlala no-aunt ngiyazi ngizophuza bazongenisa lento abangenisa yona ukuze ngizokwazi ngidle ngilale ngibe right nangakusasa. Angani mafethu ngoniwa yibona utshwala noma ibona obungisiza ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi ngiyinika isibindi kuyona yonke lento eyenzakalayo. Mina bafu ngiyakuzwa njengendoda eqale na ekhule yayingane nayo ngiyazazi izimo esidlula kuzona sabafana mangabe sayingane izinto eziningi sisuke singazi ukuthi zi-wrong sisuke singazi ukuthi azenziwa kuba worse kakhulu uma ziwenziwa abantu abadala kuwena futhi ngiyazolana kakhulu nawe mina ngikwazile ukubona ukuthi kushuthi khona lento le e-deep le ekwenza ube nje because akekho umuntu ovela aqhamuke seyilento ayiyona nje yabo khona into embuildayo ikhipha unembeza noma imenze nje abe yileyo nto leyo abayiyona kodwa ngiyakuzwa njengoba uchaza isitori sakho bafo ngicela ukuthi ungenze lento eyodwa ke manje nje uma wakhe seze wakhuluma kabi kwangathi ukhuluma iqalekiso yabo leyo nto sizoba inkinga kuwena ngicela ukuthi ngimbize manje uxolise kuyena ufuna nje wena mfowethu uzithobe njengoba ukhulumile na ukwazi ukungihlonipha ukhulume nami ngicela ke manje uzithobe kuma wakho ukhulume naye uxolise. Khulumile naye umfowethu la kukhona fisa ukuthi akusho kuwena nje ucela ukuthi umdedele umnikeze ithuba asho lokho afuna ukusho kuwena bafu sikuwena mfowethu. Oledi ngiyaxolisa Oledi izenzo zami ngibuye ngizenze mase ngiphuzile izona kade ngikhuluma manje nomfethu sengibuyisela endleleni lokuthi ngikwazi ukuthi ngiqonde ngibe right njengabo bonke abantu abakhona. Lento ngiyasola ngalento engiyenzayo. Kulungile kade ngiphika sonke lesikhathi sesikhathi ukuthi manje ngivela obala ngoba amahlathi angiphelele. Kunjengoba bengichaza nje ukuthi kahle kahle umsuka wayo mali. Bese kade soka amahlala khona sekuyihabits. Tengaye sekuyihabits ebihlala yenzeka vele. So manje ngiyenze ngesikhathi esirong indawo erong. Kahle kahle kwayiyona erong. Nami ngirong futhi ngirong ke mina nje ngirong nje face ngirong face uyamuzwa kumfana uthi uyaxolisa futhi akuphelele ngiyawuphinda ukwenza ngeke kuze kuphinde ngikwenza. Ngiyakuzwa mfana wami ngiyabonga futhi nina bobhuti mabekhombisa ukuyisola kwakhe ngiyathemba ukuthi ngeke kuze kuphinde kwenzeke lokho ngoba nina abantu engibabone ngabathemba ukuthi ningakwazi ukuthi ningisize nikhulume nomfana wami. Hayi kulungile sina ke siyathemba ukuthi kuzosala kube nokuthula la ekhaya kube kuhle uma usebenza mfowethu uzokhumbula ukuthi unayo ma noma angawunawo umthwalo ukuthi ufuna uthenga igrosa noma uphi imali ukukhumbula nje ukuthi unomzali yabo. So siyathemba ukuthi njengoba nje sesikhuluma nje kanje mfowethu honest ngeke ngempela kuphinde kwenzeke into kanje la ekhaya sikuzoba khona ukuzwana nokuthula phakathi kwenu. Siyabonga thina sisolva zothi umsebenzi wethu siwenzile esiufikile la ekhaya mfowethu siyabonga ukuthi ugcine wehlile ngokuhlonipha ukuthi kwazi ukuthi uthobele noma wakho umhloniphe naye lokho esikubonayo njengamanje siyathemba ukuthi kuzobe sifunda kubantu abaningi yabo baningi abantu abaningi abadlule kulesimo kusona mhlawumbe kunzima ukudlula kusona ukudlulisa leyo nto yabo kodwa mfowethu ngokukhuluma kwakho ube honest nathi mfowethu siyathemba ukuthi baningi abantu abazosizakala. And futhi hayi ukuthini angifuni ukuthi njobe eyisola nje ngiyathemba ukuthi uyisola ngokweqiniso ngoba angifuni ukumbona esephelela endapha emajele ziningi izinto ezenziwa lapha yana. Hayi ukuthi mhlambe ngiyamteketisa noma ngoba ngimthanda kakhulu umfana wami cha isimo akhule ngaphansi kwaso kunzima ukukhulisa ingane ngaphandle kwababa wayo. Kunzima angifuni uqamba mangimkhulisile waze waba mdala. Ngiyathemba ukuthi njoba ngibuze nina esebonwa South Africa yonke kuzokwehla lokho ebekade kwenza. Sesikhulumile naye ubafo bakwethu siyathemba ukuthi ke nje kule situation yakhe abekuyona khona nje
a-experience-ile mhlawumbe angathanda ukuthi axwayise ngako noma afundise ngayo abanye abantu mhlawumbe abakule situation akuyona njengamanje noma bake badlula kuyona bafukhona yini ongakusho-ke nje kubantu ababukayo lelo hlelo lolu? Ya mfethu kubafowethu nje abasakhulayo nabanye abadala. Yeah. Yebo kunzima mfowethu, kunzima ngempela. Yeah. Ukuhlanganisa nokwenza zonke izinto ukuze nawe ugcine ukwazi ukuthi ube nento. Yeah. So imfudumalo-ke mina bekithi ngiyithola ku-anti. Sho kahle kahle ibiza nalo nama-benefits ekade efuna ngikwenze mina ukuze azuze yena ekuhlaleni nami. Yeah. So into engangitshela yona abafethu, yeah, nani bodadewethu, nizame ngempela ukuthi niyimele ngaso sonke isikhathi. Yeah. Uzame ukuthi kube khona umuntu omthembayo noma ungezomthemba ncamashi. Yeah. Uzame ukuthi kube khona indlela owenza ngayo ukuthi nawe ukwazi uzivikele ngoba umuntu. Yeah. Ibhlungu lento esiyenzeka manje. Yeah. Ngoba manje lento bengiyenza sive lo baba. Yeah. Notshwala lo manje kade ngiphuza. Yeah. Nawe ngiyabona manje ukuthi kwayibona abungifanele. Ma ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthi ngenza kanje. Eish. Kakhulukazi ngiyabonga abafethu nani ngigcine ngikwazi ngifike la ekhaya. Yeah. Because bengingayiboni ngishintsha. Yeah. Bengingayiboni ngishintsha and lento bekudinga ukuthi ngize ngiyikhulume. Abafethu enginothi ngihamba nabo le roundini angikwazi ukuyikhuluma nabo because kwayibona bangisaba nje bekhuthama kumina nje bangikhothamela ukuthi ngiyake bangisaba vese. Ngiyathemba ukuthi ikhona indlela ukuthi ngishintshe kube nendlavini. Yeah. Masokwathi sikhulume kanje phakathi kwamfethu nomfethu njengoba ungichazela nje bafo. Isifundo bafethu ngiyacela ukuthi nizame ngempela ukuthi nizazi ukuthi niwetha kangakanani empilweni yenu. Impilo yakhe ibalekile, umzimba wakhe ubalekile, ukucabanga ukwenza izinto ezingcono phakathi kwabantu ukuze uzokwazi usigama lakho libe ngcono. Hayi kulungile bafo, siyabonga mfethu. Ngiyabonga futhi. Yabo mama, engingakusho kunina nje ukuthi nina mhlawumbe nike nabhekana nomzima obufana nobami eningabuvezi, ndingayifonela iSolver Zothi izonilungisela inkinga zenu njenganami nje nomfana wami si right. Ningayilahli ingane zenu noma ngathiwa ikuphi akwenzayo obhekene nabo umzima lobo mzima usukubhekene nabo ngaleso sikhathi nibafonele beze kunina bezoxazulula leyo nto leyo. Imithwalo yethu lengesize silahle ndawo. Umfana wami ukhombisile ukuyisola kakhulu, ngabona futhi ukuthi lento ayenzayo ubefundisa obani udadewethu ku-anti wakhe lo bengimshiye naye mangabe ngisuke ngihambile mina ngiyotohoza la ngiyotohoza khona. Wagcina ingane sikwenza kumina-ke leyo nto noma ingazange izingilale kodwa nje izinto ibisuka izenza kumina bikhombisa ukuthi isiyayazi lento mina bengithatha ezumntwana kanti yayena usekhulile noma ngaze ngimbone umalokazana wakwami. Nje engingakusho-ke bomama ukuthi ningayilahli ingane zenu. Makukhona ingane eyenza kanjena noma kukhona ingane seyanginukubeza ngokocansi, uzama ukuthi ufonele abakaSolver Zothi bazoza kuwena nikhulume leyo nto nendodana yakho nilungisa. Ngibuyele esigabeni sobaba-ke laba balahla ingane. Engingakusho nje ingane yami ngingasho ngithi kunje ibona obaba. Ingane yami ubaba wayo wayishina 2 years njengoba isiyenza izinto ezikanjena. Ayimazi kuze kube namhlanje njoba ngikhulisile bengeke ngikhale ebusuku. Ngicabanga ukuthi idinga usiko kodwa ngizoya kephi ngoba phela wakhombisa ungayidingi ingane yakhe and ibiki ngibuze mama uphi ubaba ngingazi ukuthi ngizophendula ngithini. So manje sekuyisikhathi usekhulile sekuyisikhathi sokuthi ngimtshele ukuthi hayi ubaba wakho wakushiya kanje nami angimazi. Yilokho nje ngidinga kubantu besilisa ukuthi noma nilahle ingane zenu nibuye nikhumbule ukuthi endaweni ukuthi washiya ingane ingaziyenze into ekanje kumzali wayo. Ngiyabonga. Abukele bethu emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nihambe nathi sikhuluma lolu daba. Siyathemba ukuthi ke khona enikufundayo kulesi simo samfowethu nomama. Siyabona manje ukuthi isukaphi yonke lento njengoba umfowethu kanjena. Siyathemba ukuthi abantu ababazali noma abangababona abazali kodwa abakwe-age ukuthi bangaba abazali bazivikele izingane bangazenzisi izinto ezirong ngoba ingane isuke ingazi phela isuke itshela ukuthi iyona into eyenziwayo leyo. Siyacela ukuthi nifunde isifundo nibambe nishare futhi ukuze nabanye abantu bezobona bafunde kulona lolu daba lolu nilike futhi niphinde nisubscribe. Siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Danko.